Guys, please subscribe and help the channel get to 100,000 subscribers. Welcome to my fans on TV. It's the Carling Black Label Cup. Kaizer Chiefs 0, Mamelodi Sundowns 4. I'm joined by Umabudesh. Put snack. Ya ngithi snack ntwana. Chiefs. Put Dlani, dlani, Nkosi. Bafethu akiye Chiefs awujiwe. Okay, asibuyele Awujiwe. egemini. Asibuyele egemini. Asibuyele egemini. Asibuyele egemini. Ungazi, ungazi, ungazi. Thatha ntwana. Kadle yena ungazi. Thatha, thatha Nkosi. Ulambile. Okay. All right, okay. All right. Bazokubulala. Hayi si game ungawari game. Ntwana iyatham le ungawa. Yeah. Okay, hayi no, ntwana kunjani? Sibo. Amnandi, mnandi. Angisakwazi awutham. Usifihle. Ah ntwana nani manini. Uma siswinile nihamba nilanda amakhosi ngale. Wani ngani Sundowns? Ish ledinge ePulukwane. Uyakhumbula? Askisi. Ngimtshelile uyazi naye. Ukhulume naye? Iza inyawo zami bezidumbile ngeke Eish. ukuthi ngifunana nani. Askies. Ngithi yawona nekwali ukuthi sini. Askisi Mabudesh. Umzwile umakomi kutheni le? Ukhalile. Ngicela uyiphinde lento ukuthi Sundowns senze njani? ISundowns Kule game le? Idla iChiefs 4. 4 baba. Yeah. 4. Hey. 4. 1 2 2 3 3. Hey. Mdluli, Mdluli. Four, Mdluli. Ishakhona ibhola. Alright, tata. Bakhala ngo-referee Mabuda ivar. Ah ntwana yazini. Yes. Ama Chiefs uyazi ukuthi asabe Sundowns ne? Yeah. Azofuna any excuse nyana ukuthi afike Acomplain. ngayo yeah. But Sundowns is the best team in the country baba. You know this the story. Yes. If isikhansela lela goal kusala how many goals? Three. Chiefs kuphela. Okay, enye futhi abakhala ngayo? Mayidlale ne-Chiefs. Enye abakhala ngayo? Bakhala ka penalty. Ke Okay. cancelile ke 3. Yeah, enye esithuke abakhala ngayo? Aka utlwa yini? Okay, shoti 3-0 ne? Offside, okay, offside. Offside kusala ngaki? Kusala ngaki? 2-0. Kusala ngaki? 2-0. 2-0. 2-0. Red card akusigoli. Asigoli red card. Red card asigoli. Okay, asiqhubeke mina. Asiqhubeke. Oh, yeah. Amasandawana ejwayele i-Chiefs kuphela. Whoa. Yeah. Alright. Kumele bathole ibhakajuju. Yeah. Usaleng uzobahla. Athi na sunshine. Siyabonga, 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 siyabonga. Igame ubona kanjani Mabudesh? Ntwana iSundowns uyabona mamela mamela Khosi yeah mamela yazini yabona iSundowns ne Chiefs it's like inkangozi yayibona intuthwane. Yes. Intuthwane nendlovu. Yeah. Intuthwane angeke idle indlovu mbana. Never. Asikhuluma iqiniso. Yes. Intuthwane angeke idle indlovu. Yes. Sundowns is like indlovu. Elephant. I-Chiefs intuthwane, i-team encane angeke ilunge kithi. Yes. I-team enkulu ngama-supporters. I-team enkulu ngama-supporters, not nge-football. Nge-football is the best team in the country. I-Sundowns is the best team in the country. Yes. How many players eBafana Bafana beyidlala la? Many players. Many. 70% yale team ebedlala la iBafana Bafana. I-back five ebedlala la iBafana Bafana. I-midfield ebedlala la iBafana Bafana. Yo. Sino Rinasi uBafana Bafana. Yo. So i-Chiefs angeke idle Sundowns. Sundowns is the best team in the country. Labo basabuilda, basapheka. Angeke upheka ke Sundowns. Sundowns angeke upheke. Angeke upheke against. Angeke upheke against Sundowns. Ukupheka amabhodo e-Sundowns. Angeke avuthwe amabhodo. Azovuthwa kanjani? Yedwa azovuthwa kanjani? Angeke. Azovuthwa kanjani? Azovuthwa kanjani? Angeke. Sine-Ballon d'Or. Bheka. Sine-Ballon d'Or goalkeeper. Uzokora kanjani against Ballon d'Or? Against Ballon d'Or goalie. Against Ballon d'Or. Against Balloon Dome nominee. Ungakora kanjani against Balloon Dome nominee? I-number one goalkeeper in Africa ungakora kanjani? Ungakora kanjani? Ngoba lo muntu i-number one goalkeeper in Africa. Uzokora kanjani laphayana? Angeke. Sundowns is the best team in the country, baba. Bavume. Abavume labantu. Nebhakane iyazi. Sundowns is the best team. Ungafaki.